I-gender based violence njalo le eniyenzayo uma nikhuluma ngofishi phambi kwabantu besifazane abaphatheki neze kahle. Yini bantu besifazane nanenzani lapho? Ngishaya uphathe igama likafishi ubona abantu bebuka intombi yakho lo. Wenzeni ufishi kanti bantu besifazane? Ufishi manje bese bengasawuncoma ngani ukuthi mnandi kanje. Ngiyabuza bosesi abakuncoma abawuncoma ngani ufishi ukuthi mnandi kanje amadodeni lawo. Nabohle babeni. Instead of i-compliment umuntu akubize ngesifebe. Akubize ngesifebe abawuncoma ngani ufishi. Hayi wazwa mnandi ufishi awuthi ngibambe kancane. Wazwa mnandi ufishi. Azi awuthi ngisho ukuphekwa. Mina ngizake namathi ngudla kancane ukugcina azizogcina ungaphekwanga lo fishi. Bese umuntu elethe amathola awu-6 ekungizopheka ufishi wakhe ekuxhaphaza. Ufishi ungadinga kuphekwa kanje. Hawu imiliyoni lonke lishoda. Ngathi ngiyeke ndabafishi ngoba vele ngihlalela emanzini ngiyiwo. Kodwa nje angeke ngisayikhuluma. Nawe uthathe ufishi wakho uhambe uwucuca nje. Uwucuca nje. Abantu bewuthatha bewupheka ngey'nkomo eziwu-6 ufishi upheka mina ngabe ngibize imiliyoni lonke mina ufishi wami. Ensele ubayede mayethi amatshitshi awangavumi ukuxhashazwa yilabafana. Azintombi zakhe. Hayi nami azintombi zami. Ngeke mina ngiyolobola ngemiliyoni. Bangixhaphaza laba.